Ezinye izisebenzi zakumasipala waseMpendle sekuphele izinyanga ezintathu zingaholile. Bezinethemba lokuthi imali ekhishwa umgcini mafa izokwenza isimo sibe ngcono. Uma kuukuthi indaba zemali azisolveki akulungi kusho ukuthi kuzogcina kusiphoxa ke njengamanje ukuthi siphumele emgaqweni sizwakalise ulaka lethu ukuthi ke sesikhathele nathi sekufike lapho sibeka khona amathuluzi phansi. Izakhamuzi zithi izidingo zomasipala zimba eqolo. Isinqumo esithathwe umgcini mafa sizokwenza ukuthi zingene kakhulu ekhikhini ukukhokhela izidingo zomasipala. Umasipala impela uyahluleka ke ukudeliver ama-services. Idolobha nje lingcolile. Ama-rates ayabiza. Kusenjalo umasipala waseGoli nawo ubanjelwe imali engango 3.6 billion wamarandi. Imeya yaseGoli uDada Morero ithi bayasemukela isinqumo somgcini mafa. Isimo saseGoli sezemali besingakabi bikho sibi kangako. Our financial management is okay and has not reached a crisis point. However, more needs to be done to manage our cash flow and revenue performance. Idolobha laseGoli lithi lizoqhubeka nokuhlinzeka izakhamuzi ngezidingo zomasipala njengenjwayelo uma izakhamuzi okumele zikhokhele lezi zidingo ziqhubeka nokukhokha. It means service delivery remains our priority, with funds recovered through improved collections and cost containment directed toward protecting water, electricity, waste and public safety services. It means we are protecting the free basic services on which indigent households depend, while ensuring that those who can pay do pay. Idolobha laseGoli limemezele ukuthi ngoLwesihlanu wesonto elizayo kunamapayipi amanzi azovalwa ukulungisa ingqalasizinda yamanzi nokuzobe sekwenzeka ihlandla lesithathu okugcina kulonyaka.